sampense Abla, Pingala, wazwankogela te umeshente Abla, Pingala, wazwankogela te ukeita mama Abla, Pingala, wazwankogela te uhlengiwe Abla, Pingala. Ay, suka. Hayi wayishaya amayogathi. Ubliss into ezimnandi abafana ngisho ngene inkundla zokuxhumana zokhuze FM uzobona sikhuphuka la ibliss njengamanje ngifuna ukugijima ke ngiye la ezimakethe masibuya siyaqhubeka sifuna sitshele nange EP yakhe nanokuthi nje uqale nini ke ukuduma ngoba ngiyazi abantu abaningi bebengayamazi umayogathi kodwa insizwa ibikade iqalile yona icula kanti futhi ikhona lapha nakubabona kodwa angithi ukhona kumabona kodwa ya ngibona kumabona uMzansi Magic. Oh okay ngilungile angiqale ngapha awusuka la khuphuke phela nyawo madoda umfaka simotho kukumnumzana sabasuka bayona bayifaka amazamvana esadleki kwakhona ke manje angimazi ngamoya uhubhaba kodwa lokho emile nje okhalweni uyabahupa omayogathi ibhena nyawo leli esikhuphuka ngalo la nawu libhena nyawo abasebenzi mkhulu bangena phansi amabhena nyawo Athi asamagoqa nyawo. Ningamagoqa Nyawo asulifake kwaphela. Oh unyawo luthi haxa kodwa wena aze ngibone ngo25 kwaphela bayogathi nina nilaba enishaya ihlombe nibhekele ebabanishayela laba abashaya ihlombe ubheke edongeni ebhokodongweni osinawo ningambuki inhlobo ingangakhetha ukuphuma nje kwamba lento enjalo ngowangancane lokulonga ubukana nodonga waphuma kulezinto zasemakhaya hayi ngavene ngaphuma ngisaye emahostela awusayi usuka ngempela uthi uzenkhomeni iyoziyophela ubhekene nodonga hayi ngabona ukuthi hayi ngangawe lena hayi okay mana ke usunesikhathi singanani ukhona kulomkhakha kaMaskandi la cishe ngawo 6 iminyaka eyisithupha 6 years mangibala nje kusuka 2018 kuze kube manje mana ke zikhona ezinye ingoma ongasikhumbuza zona nje mhlawumbe ezindala ngaphakathi thina sesazi siqhamuka phela thina sesazi up lapho asazenye usikhumbuze enye nje obukhuphuka ngayo emakhaya ikhona enye eyadokunjana engavela ngayo 2021 yayithi utshwala bomfana leyo aya uyibiza uyithi kancane yayithi nje lo mfana uyethelela lo mfana uyethelela umphuzisa utshwala bakho ungibize ngobhuti kanti ufuna ukungidelela hayi yona ingoma impela leyo ke engangena kwazwakala ngo2021 mana manje ke udumo ke lona luqale kanjani nawe wabona ukuthi abantu sebeyangazi abantu sebeyangithanda udumeni mina ngezwe nje bengivele ngikwazi mina bayogatha ngithi uyazi manje mina sengizwa mina wena uthiwa uBheje ukufunela izinkabi mina inhliziyo yami engasebhlungu wena uthi uBheje ufuna ukubulala mina ngaqala lapho ukuthi hawu oBheje bese sebebulala hawu kanjani manje uqale phi kanti ukuduma mina ukuduma njengoba ngisho ngavela 2021 ngisho ke sikhona isisho kuthiwa izinjaka azikhonkothe emoto emini yebo azikhonkothe azikhonkothe sengithengelwa nje inkabi sekuvishwa wona nje amandla ami ukuthi avene kuphele ngawo uMbeje unesibindi manje uyabona ukuthi ukhuphuka kakhulu wavela wathumela abantu bezokubulala hayi impela ngimiseka uMbeje hayi ngimiseka kodwa nje ngithi angicela umbingelela ngosami ngosami ngokukhethekile siyazi ukuthi kuyafutha nje lapha khona ngoba ekuzwa la uMbeje qala nami ngiyacabanga ukuthi angaphoza lapho nje ukuthi uma ngezwe ngimemeze nje emsakazweni mana
ngibone ey'nkundleni zokuxhumana uthobula isithombe lapha nongqongqoshe wezamasiko nemidlalo lapha umhlonishwa uGaytini Mackenzie. Kusho ukuthini lokho kuwena ngezwe nokuthi ngabona lapha nethu uzokuqasha akufake emcimbini omkhulu ukhokhelwe. Hey, mangakutshela ukuthi baningi kangakanani abaculi abalifisayo nje lelo thuba ukuthi ungqongqoshe akakhulume naye ubuso nobuso amtshela ukuthi uzomkhokhela uzomqasha. Wazizwa kanjani nje ngalela langa? Ngazizwa ngijabulile ngoba nokuthi mina ngisebenza ngokuyimisela. Mangisebenza ngokuzimisela indaba nje isuka emthwalweni. Yeah. Isuka nje ukusebenzeni kwami emthwalweni. Ngase ngibizwa uMC umuntu omuhle ekhawula. Yebo. Wathi mangibizwa sethi cha ngivakashe kulento le inde lokuhlala kweyibhalela lo garage. Lapha into la ithe eMlazi. Ngaya ke ngalihlupa ngawufikelela khona. Ngafika vele ke iministry sengilindile lapha. Ngicabanga ukuthi ngumasikandi oqala osatshelwa idolo iminister. Ihlaba lidolo ishone phansi. Okumlando lokho. Umlando. Okumlando. Ombeje bangeke bawununge ke lokho. Hayi ombeje abafana banganje. Mfethu sorry uyazi ukuthi zigadla kuwe la zikhala nami lokho ngifuthile la ngifuna kuzwele lapho kuwe. Mana ke mfethu imiphi imicimbi osukwanandisa kuyo nje ngiyeza kuthiwa ama booking asenyukile inhliziyo yami bebhlungu kade ngilapha kugcwalisa lapha bechaza ukuthi manje ugena kugcwalisa ngoba ikhona nje ngoNovember kuthiwa kufuneka amabiliyoni. Ngiyazi wena ukuthi istage kade ukhuphuka stage esikhulu kabi sempucuzeko zolo lokhu iziphi nje istage oyiqhenyayo nawe ngokuthi hayi sengike ngasigibela istage esithile emcimbini othile. Yabona phela impucuzeko istage esikhulu. Njengoba sazi ukuthi nabaculi bake bakanje ukuthi abavolunteer mina ngale kavolunteer. Akwazi uvolunteer wena. Hayi sidalo ngoba angiyakwazi ukulinda ukuthi into mangakafika akafiki. Nanokuthi mbuyele ngapha iqwalisi yini Olen White. Ngizobe ngikhona. Oh uzobe ukhona. Hayi ukuthi mhlawumbe ngizofuna ngama-million. Awungena ama-million. Awu alala awungeni ngamiliyoni. Hayi kuba khona ngizoba i-guest. Okay. Hayi mfethu mina mfethu ngidla amaningi esakele mfethu happy mfethu ngijabulile ngawe washayila ama push up into ebengilindele ngifuna ukuyibona sayishaya ingoma i-right yonke into. Sicela Ntoleko ngasiphi imininingwane nabafuna ukumqasha abafisayo ukumbona bakwazi ukuthi Nkosi yami siyathanda ukuthi asebenze anyuke impela amabooking. Angithi nakwagatsheni uzobe ukhona. Kogatsheni nje ngikhona wonke nje imicimbi ezobe khona manje angazi umcimbi ozathi nalo place ukuthi umcimbi emulo loyo kodwa ngempela umcimbi ongena bliss kodwa nje kule khona yonke ngikhona. Okay sipheke bodi inombolo. Inombolo kwabafisa ukumqasha uMayogathi inamba athola kuyona uzomthola kuSicofi. Uzomthola kuSicofi. Yeah. Inamba ethi 078 213 168 6. Yebo. Okay. Noma umthole enambeni yakhe kuMayogathi. Okay, ithini ke yona? Yona ithi sesomandisela ama calls ke bantu bayogathi. Awunankinga kodwa hayi nankinga. Abafowethu. Okay. Baba ngifuna ngo12. Okay. Iphendula uyena ucingo yena. Uvuke ebusuku ayiphendula. Uyayiphendula yena. Hayi ebusuku ayiphendula. Hayi because. Okay, sinike kabayogathi. No yamayogathi ithi 078. Oh. Yeah, 078 079 41 46. Yes. Hey, ngiyabona Mayogathi ungabona lapha einkundleni zokuxhumana abantu ngendlela bajabule ngawe ukuthi ke sinawe namhlanje. Siyakubongela sikufisela ke nje inhlanhla nakuzo zonke nje ifiso zakho ziphumelele. Sifuna ukubona uthenga imoto entsha sha. Uqhubeke nje nokusebenza ungakhathali ba. Yeah, kuzokwenzeka. Batshele ukuthi uwinkosi yabasikanda yiKenya. Hayi Nkosi uMasikandi nje iyodwa. Iyodwa ke ebebeyiyona ngaphambilini bengibabolekile ngoba amen. Bengibabolekile ngapha ngendoda ebekade imatasa. Siyabonga Mayogathi.